Enye yama-cries of the spirit in the season is that kuzalwe a true nation of God, isizwe soqobo sikaNkulunkulu, soqobo. UJesu, lithi iBhayibheli, ngesikhathi esabiza abafundi, lithi iBhayibheli bathi bebona uNathaniel, wathi, "NakumJuda woqobo ongenankohliso kuyena." Yabo ukuthi uNathaniel represented what it meant ukuba umJuda, because bangaba abaJuda bozalo, kodwa that which it represents ukuba umJuda, it might be devoid kwabanye. Alibonge igama leNkosi. Uthi umpostoli Paul, incwadi yamaRoma, uthi umJuda akasiye umJuda ngenxa yokusoka enyameni, kodwa umJuda is one that is one inwardly. So now God was saying ukuthi one of the cries in the season ukuthi uNkulunkulu might secure himself a true nation for himself, a true, yabo, kuyenzeka ukuthi sibe abazalwane, sibe sisonke, size sontweni, sigcwale njengoba sihlangene, but kuba ukuthi lento erepresenta ukuzalwa uNkulunkulu, it is not found in us, ngoba kukhona into erepresentwa ukuthi sizelwe uNkulunkulu. UNkulunkulu, ziningi izizwe zazikhona, but he decided ukuthi azakhele sakhe, wabe sewabanikeza a sign ukuthi you shall be circumcised as a sign ukuthi you are mine. So leyo nto yayirepresentwa okuthini ukuthi nina you are not one of the nations nje, but you are a spiritual nation. Lento ayibahlula sometimes we understand ama-Israel, they would say ukuthi sifuna ukuba nenkosi nathi njengezinye izizwe. They failed to understand ukuthi indlela abazalwa ngayo yayibiza ukuthi abangafani nezinye izizwe, but they couldn't understand that. So uMoya Ngcwele was pressing that in my heart ukuthi may a true nation be secured for God. Sothi uMoya Ngcwele, so that uNkulunkulu angabi inkosi engenasizwe. Oh, Nkosi Jesu. Inkosi abe inkosi, ngoba we cannot si uxelwe ubukhosi bakhe, but we know ukuthi inkosi iba inkosi yesizwe. So in this season there is that cry ukuthi a nation that he birthed out it, a true nation of God, so that he is a king, he is a lord that has a nation. Alibonge igama leNkosi. Siyabonga, bazalwane, uNkulunkulu ekuseni. We bless him. Alibonge igama leNkosi. Getting into the business of the day, usisincesh usihlanganisile, wathi uNkulunkulu ukhulume kuyena ngendaba of restoring the priesthood garments. Ngibonge igama leNkosi. Usihlanganisile, wathi uNkulunkulu uthe kuyena ufuna ukurestore the garments of priesthood. Alibonge igama leNkosi. We I ngiyakholelwa ukuthi we all understand ukuthi abapristi kwakunezimbatho ababezigqoke bazi-specific ukuthi bakhonze altare. Alibonge igama leNkosi. Lawo ma-garments aye-symbolic of a lot of things, but kwakuba nje ulayini wokugcina o-affirmayo ukuthi they qualify ukungena e-altare ukukhonza phambi kukaNkulunkulu. It was kwakuyinto yokugcina. There was an affirmation eshoyo, eqinisekisayo. We know ukuthi maningi ama-preparations okwakufanele badlule kuwona ukuze baqualifyele ukungena e-altare. They had to concentrate themselves. Well, firstly they had to be abaLevi nje. First and foremost kwakufanele babe abaLevi. Kunempilo eyayi-prescribed for bona ukuthi bayiphile. Kunezinto okwakungafanele bazidle, kunezinto okwakungafanele ba-engage kuzona, izinto that were not necessarily isono, but as part of prescription ye-consecration yabo, kwakufanele bangazibandakanyi kulezo zinto. So all of those things kwakukulungiselelwa kwabo ukuthi baqualifye ukuministerisha e-altare nokuministerisha phambi kaNkulunkulu. Alibonge igama leNkosi. So uma in this season uNkulunkulu ethi he wants to restore the garments, basically uNkulunkulu into ayishoyo ukuthi he wants to prepare us to qualify for priesthood so that sizokwazi uku-execute i-ministry yobupristi effectively, ngoba singazenza izinto kodwa kube ukuthi azikho effective. So uNkulunkulu ufuna ukususa zonke lezo zinto ezingasivimba ukuthi si prosecute effective priesthood. Alibonge igama leNkosi. Praise the Lord. UNkulunkulu methi ufuna ukurestore, ukusiqualifya nokurestore the garments, he speaks of giving us relevant graces, Hallelujah. giving us relevant anointings, ngoba lithi iBhayibheli, "Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God." Inyama negazi ngeyidle lingelidle ifa lombuso. So uma ngabe sikhuluma ngepriesthood, sikhuluma nge-heritage of the spirit, the heritage of the kingdom. So it cannot be executed ngamandla enyama. So uNkulunkulu uma efuna ukusiprepare ukuze siqualifye uku-execute i-priesthood, uNkulunkulu ufuna ukuqinisekisa ukuthi sinogcobo olufanele, Hallelujah. ugcobo olupotent, Hallelujah. igrace efanele, igrace epotent, so that i-priesthood esizoyi-execute ibe effective. Alibonge igama leNkosi. Uma ngabe ethi uNkulunkulu he wants to restore garments for priesthood, usho also ukuthi he wants to prepare us bapristi, ngoba uthi umpostoli uPaul kwincwadi yamaRoma chapter 12 verse 1, uthi, "Ngiyancenga bazalwane ngobubele beNkosi ukuba ninikele imizimba yenu ibe iminikelo engcwele neyamukelekayo kuNkulunkulu, lokho ukukhonza kwenu okuhle." Meaning leli verse liveza ukuthi uNkulunkulu before amukele ubupristi bethu, kufanele aqala amukele umpristi. Hallelujah. Hallelujah. Izingubo zabapristi be-Old Testament, lithi iBhayibheli, zaziba nama-bells la ekugcineni, okuwukuthi umpristi kwakufanele aqale azilungise yena, avume izono zakhe, avume izono zezwe before akwazi ukungena kwi-presence kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma ngabe lama bells ayesengubeni yakhe ayenzela ukuthi uma kwenzeka umpristi angene kanti uNkulunkulu akamamkeli umpristi, mhlambe umpristi kunezinto angayilungisanga, afele kwi-presence, kuyozwakala, kuyokhuluma igarment, ngoba ngesikhathi engena ebhizi ekhuluma noNkulunkulu, enza ama-duties of priesthood, ingubo yakhe bizokwenza umsindo eshoyo ukuthi no, umpristi usa-right. Ama-bells bezolokhu ethi khehle khehle, esho ukuthi no, umpristi usa-right. But the garment would speak uma ngabe uNkulunkulu engamamukelanga umpristi. Ibikhuluma.